izinde Nkosi Jesu amen sizokhonza lapha egameni kaJesu sizokhonza lapha imubhekane ngathuki kushintshe nje lethu uhambo kuseyimubhekane amen bazalwane seyimubhekane lowaziwayo kuyona kuseyimi kushintshe nje lethu uhambo amen kushintshe nje lethu uhambo nalo la beno Jesu nalo sasa no Jesu amen bazalwane haleluya ngifisa ukwashwa zami nawa amazwi ngifisa nje ukwasho ngini ninabanje uthitha izindebe zethu Jesu nawo amazwi engifuna ukwasho nje amancane kakhulukazi abantu abasha egameni likaJesu amen lento yokuhlabelela waseZiyoni yinhle ukhona ubuhle bayo kakhulu futhi bukhona nobubi bayo egameni likaJesu amen kodwa sibona into eyodwa ukuthi-ke uvele platform njengale ukuthi sizonifundisa ukuthi phezulu kokuhlabelela konke kwaseZiyoni isikolo sikhona egameni likaJesu amen ningafani nathi thina-ke wasikhipha esikoleni kodwa nina ninamathuba amaningi ukuthi niye esikoleni amen bazalwane uNkulunkulu athi angisiza ngibona into eyodwa ukuthi umfowethu lakhe amen lento ayenzayo yokuthi asikhiphe emahholo asilethe stadium amen iyaqala eZiyoni amen umuntu oqala wakhipha iZiyoni emathendeni kwaba uMM Shabalala uBishop waseBhilivers sasasondela salindele emathendeni wayikhipha iYoni emathendeni wayifaka emahholo
nasemasontweni bazamazama awuthi ufike eholweni benindlela uthole kwi-believers yodwa nje ngoba abantu babemelene nombono wokuthi-ke ubabushabalala usithole sizele emathendeni usisemahholweni ngenhlanhla enkulu-ke nangulakhi-ke usikhipha emahholo usiletha estadium. Haleluya. Anishaya izandla bazalwane. Usikhipha emahholo ufuna nina-ke la usikhipha emahholo usifaka estadium. Ubonile ukuthi ngeke sidlule omaskandi sibaningi kangaka. Ubonile ukuthi ngeke sidlule ngeke ngoba khona abanye abaphinde bahambe khona lapho egameni kaJesu. Amen. So-ke ngiyabonga mfethu uNkulunkulu angathi akusiza. I'm sure niyaqala ukubona ukuthi epostini kubhalwe guest uzwide kubhalwe guest artist kupost kodwa naye guest artist naye itholakala ku-organizing team ye-event. Naye guest itholakala ku-organization e-organize event. Lokho kusho ukuthini na? Kusho ukuthi le nto ngifuna yenzeke nongumsaphile. Amen. Unyaka nonyaka noma bethiwa iyathuthiswa kwenye indawo kodwa nje le nto yasestadium uthi izayoni zibe sestadium lokho uzokwenza umoya wami ube right egameni likaJesu. Sengiyahamba bazalwane ngisaya amatatiyela ngisonto esontweni elikhulu manje linabile so-ke kufanele ukuthi ngihambe nawo wonke ama-branch nginikwe lowo msebenzi ngiphethe uba usangweni linabile isonto ngoba isonto elincane awukwazi ukubona ezinye indawo manje bana siphuma ama-trip ngihamba ngenxa yokuthi ngisonto esontweni elikhulu egameni likaJesu. Akasithathele namntanami kona ngoba uma ngathi ngayo iziyoni sisibancane izosikhama nomuntu osene-experience ntwana ngiyabheka ukuthi khona ubani angikwazi ukuthatha abantwana babantu bese kuthiwa naze nambhimela ubhekanayo ubhekane oqala ingoma engafuni ngani zesikhathi egameni likaJesu. Ziyezwakala zona izigi zenkosi abanqobileyo
soul.